Mayikhethe inkosi yasebuhleni bakaNazaretha. Ngiyabonga bangcwele, ngibonga inhlanhla nomusa. Ngibingelele ihlelo sesezulwini, ngibingelele ihlalo, amen. Ngikhathazele ngathi kade eba yakhathazela ngathi kade ngitshontsha. Angisekuba mude, angizubeka lutho oluningi futhi bengenalutho oluningi. Ngivamisile ukuthi ngisheshe. Ngizohlabela nje, ngihlabela la ngizokuyiqeda. Ngizohlabela le ngoma lena bese ngibeka lelo lizwi. Oh, mina ngiwale kwacela. Amen. Emahlabathini. Amen. Muselinda uyayibona intaba zakithi. Amen. Ngizela kokheni. Sweli imoto. Uyabona leshoyo. Ngibona umhlolo nami lapha. Mina ngangena nomhlangano ngize ngihamba ngolesibili uphuma kwenkosi. Amen. Suka kithi mahlabathini. Ngithe sengiphuma ngikokheni. Ngabona nami nginikeza ikilosi. Ngizoyithatha nganoba nginamoto, ngizomboleka mshumela. Ngizoyidilayiva mina. Ngisho ukuthi bangcwele ukhuluma into yakhona ngegrosa lapha. Manje ngithi wangehlelo okukhulu. Hayi ngeke ngisayidayisa bese ngizoyidayisa. Ilahle inhlahla yami. Ake ngihlabelele nqamuke. Ngiyeduka yebo se eva Shembe uliqi. Ngithi mangibuka umkhabela. Bese ngicabanga le abantu abangaka. Ngiyangithule ngimbuke. Ngithi shembe. Ngoba akekho
akekho phela umuntu ngicabanga ngingedwa nje akekho umunye eish kodwa uShembu sengiphendulile angeke ube phakathi kwabantu abangaka ungadalwanga ezulwini ngeke ube phakathi kwabantu abangaka ungadalwanga ezulwini ukuthi wena uyoba phakathi kwabo sengiphendulekile uthi uMshumayeli ubaba wayembeletha nge-Evalo baba ehlale ngicabanga ngikhabela uyazi ngicabanga abantu abangaka ngeke babuke noma ngeke babuke imali kodwa kumhla ngeke babuke abantu basesandanazo thule bese ngibuka umkhabela Kolokolo satha ngakhumbula ba amen ngethi uhlupha abantu abawu4 uNkulunkulu akukhumbule baba akwenza ukuthi ungabuzi ubuhlungu noma ngabe uphuma umphukishono njengoba ushuthi yonke impikisholo ephumayo iya kumkhabela uma kwaphela umkhabela lizohlakazeka ibandla uNkulunkulu akukhumbule usilishe njengoba ushuthi indoda ehlehlayo mana sathenso wawaqeza emahlabathini angizokhuluma kakhulu ngizokhuluma nje mshumali wenkosi angisayibikanga ukuthi kodwa ngibikele kungiba inkulumo yami manje ke sifundiswe thina ukuthi la inkulumo uyikhulumi uMshumayeli ngayazi manje kubaba wala ekhaya le nkulumo engibeke uMshumayeli angixoxanga nayo angizukuyiveza kodwa ngizobeka isizathu nje bekuphela mina ubanze lapha eNazaretha ngifika okwesithathu ngafika kusekho umxaba lapha kunenkulumo ehluphayo ngafika kusekho umxaba lapha ngafikisana noManqele ngiphinde ngafika la ethe umkhwanazi uzongiletha la ngaba late wafika ekuseni mina ngafika emini angaze ngakhuluma lutho namanje nje kodwa nje ngisho uMshumayeli wenkosi azokhuluma sifundisa ukuthi awekhuluma inkulumo uMshumayeli nengakhulumanga ukuthi kufanele yini ngoba khona into efanele ikhulunywe umnikazi webandla umi phakathi kwalo inkulumo yami nje kunomfana wangakithi uthi kimi Mshumayeli ufika umuntu kimi wathi athi ukuchaza impela ngeke uMshumayeli ngoba angishongo kuwe ngathi mina lalela la hamba phela ukwenze lokho kushiwoyo wathi ngiyesaba ngathi lalela la ngishinkulume ngihluphayo ngoba ngila ngathi lalela umuthunyiwe uNkulunkulu usuthumene nabakini nabakulowo muzi kufanele usizwe ngicela nikwazi ukuManazaretha umuntu waqulu kithi uthweni wesaba isono esiqedumza kwaqulu sizobuya sizoqeda kini angiphinde futhi umuntu inkulumo ebusukulele kuthi hamba kuloya muzi uyofika uthi ungayiwena le nkulumo uthanda iyobuyize kuwe ngoba uceliwe wena kwabakini ukuthi hambe uyosiza loya muzi loya lo mfana ke kwaba njalo inkulumo ayikhuluma ngathi mina kahamba tshene amabandla ngaleyo ndlela ayisho ngayo kodwa into engithinta kakhulu le nkulumo ayikhuluma yathinta negoli ayitsheme ebusuku ngathi mina kuye hamba wawuzokhuluma lutho wena ngisheshise nginovala ngoba khuluma nje lo mfana kwakuzoyiwa eNtabazi uthelele ebusuku afika uNyazi lwathi wena sesiyodibana eNtabazi nawe iyangithinta kakhulu kule nto wangilapha nje waphatha umkhuhlane namhlanje
Sasa wahamba washona ngathi ya ngimtshenile ngithanda hambe uzofatshela uMshumayeli kuphela lenkulumo ekhulunyiwe ngisho ukuthi inkulumo eyiyona ezengayo azi kuyichaza ngoba uMshumayeli angiyikhulumile ngiyibeka kulesi sithombe nje kuphela ukuthi umfana wayithunyiwe kwathiwa le nkulumo ayithunywe Natani negoli lingasali kule nkulumo akakwenza washona ilokho nje kuzilela kodwa bengikhulumile kubalungile noma kuba uMshumayeli sengivumile uzoyikhuluma kuya ngizokuyichaza kimi eke ngibeke niyazi lenkulumo njena mina ngoJana walilo waya kufika umuntu kubhebi yami lele ibhebi yami ke mina ngiyakwaSpiya othi umuntu ngicela uhamba nani kodwa indawo yokulala nginayo ngiyahamba nami ngifike kodwa indawo yokulala nginayo ngicela ningilalise emalawini eno siyajana wani ngikhuluma ngale ndawo eyathunywa ikanye nale ethunywayo eyathunywa umfana sengikhuluma nomnye umfana ngizogibela yena aba late sinebhebi yami yasaba late ukuthola imoto sehla ntambama mhlangene umdedela manje lethangenanga ebuhleni ngathi mangisesawo ngiyashelela ngethuka abangaziyo bangibona ngikhuka ngasakonkolo bephuka angimlalelanga lo muntu othi ngifuna ukuhamba nani uthe mangena umdedele wathi ngibheka angangithola ngathi ngithi phaka manje ke lo mfana lo wathunywa akayizange into ayithunywa wafa angizokuyikhuluma ngizongishilo ngisho mana zathanda ukukhuluma okuningi ngibeka nje ukuthi ngithunywe la ngakho isandla neze ukuthi zokala la umkhokhe lo umkhwanazi uyayazi uDlomo uyayazi uMabasi uyayazi abatshela ngisho ukuthi kusengale unkulumo nje ngiyoyikhuluma yena uMshumayeli ngelinye ilanga ake ngigcizelele la ngiyabonga baba Mkhabela ukhuluma ngothando elalele ngothando madoda enkosi yathi wabobhekana elalele madoda ukhuluma ngothando ethi inyanga yezulu uma uyindoda uganiwe ubothi uma uphaphama nje uthi umngakho hayi ngangisawubona kushinyanga yezulu ithi ubothi uma uphaphama ebusuku ubingelela umngakho hayi mina ke ngiyasho-ke hayi kumala makho masawubona kule ngane enginayo lokho ngabambe ngiyasho inyanga yezulu khona-ke ivesi engiyithandayo yeneliswa yikumthando umngakho ngikhuluma ngothando ushamba umthixo nje kwaphela ushamba manazelathi umthixo ibhebi yami ifile mina lenganisho ibhebi yami ifile ebangeni iyoteta yafa mangithi ushamba umthixo yafa lehlelwa ngo-1 2 3 4 5 6 7 8 9 ithi ibhebi yami kwakhamkunyaze lushesha ithi lwalushesha ithi ibhebi yami ithi ya white man sekunyaze wangihlaba ngento ngagxuma yathi aweshembe ngikhuluma ngokuthi ushembe umthixo ibhebi yami ithe iyembangeni yashayisana netruki beshayiswa ngamaphoyisa yafa ithi ibhebi yami yathi uma iphaphama yaphapha ngingaboni emotweni ingaboni igazi kumnyama kodwa yathi weshembe azafeka mehlo uma ithi yaphaphama isitulo lesi sipaqakele shembe singadlali ngoshembe le bhebe ekhuluma ngayo ike yagula manaze ethi buyelena yahlala phansi yakwazi ukuhamba ngathandaza ngathandaza madoda ngathanda kodwa sehlala phansi ngikhuluma ethi nazi ukuthi ushembe umthixo ngoba nazi ngathandaza ihleli phansi ayisakwazi uhamba le bhebe
Sekuphela mina ukanoma kodwa yedwa kodwa phela ngakanwa wayidlula umuntu. Sekuphela mina koko iyazi ukupheka into kodwa nje uthi mana zethe nje nehlela ngezansi ushembe umthixo. Hayi usithi yafa ngamlengane yazi nanko umgeqo wathi ni wayinkosana manje ibuzisa ukuthiwa ngiyawasibika nanko umgeqo ngiyaphi lenkosana la nkosana uthi ungawasibika esho mana zethe ngisela ngibeke inkulumo nje yovalo lokuthi inkosana yathunywa wathiwa negoli lingasali kule nkulumo ethunywe lona manje into engishayisa uvalo yafa ngase ngithi cha abaseGoli bayayazi abafundisi ngitheka ngizoyethula nala ukuthi ke kunenkosana enesono yathunywa ayazi yasabalala batshele abantu kodwa ke ngqokelele ithempeli ukuthi azotshena lona kusebenzini manje ke usasehlelo banazathi Kosi busukuka webani 25 Kosi yamukela ithemba lami nakho Amen.